uphile uphushe uphumelele kama ku-Pastoy challenge ufike kubalulekile kufanele ukuthi-ke uqikelele ukuthi inamba isenza kuphela ngoba uyimember ye-challenge. So ngo-9 ekuseni kuya-5 ntambama ungangifoneli-ke ngo-WhatsApp, ungangi-WhatsApp futhi uyangifonela direct from 9 kuya-5 ntambama kuphela, from Monday to Friday. Sunday ngisesondweni ningangifoneli. Nake singakusho la kunombukeli noma umlandeli we-channel ukuze lapho upha umuntu ekuhaga. Ukuhaga is to hug. When someone is hugging you, is embracing you, ngesizulu ukwanga, yabo. So ngokujwayelekile la uphupha umuntu kuwuphawu oluhluma ekuhaga. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa igxathu noma isenzo nje sobumbano nothando kanye nenkathalo nokuthi lo muntu uzokusiza noma ke uwusizo. Ihlabelelo 2:6 isandla sakhe sokhohlo singaphansi kwekhanda lami nesekunene siyanganga. 2 kwesinye isikhathi kumaphupha la umuntu uphawu oluhle uma ekhaga. Lokho ngabe kusikhombisa ukuthi lo muntu useyaxolile futhi nizobuyisana niphinde kuphele nobutha uma kungukuthi nixabene. Amahubo 85:10 kuyakuhlangabezana umusa neqiniso kwangane ukulunga nokuthula. 3 futhi maphupha umuntu kuwuphawu oluhluma ekuhaga. Lokho ngabe kusikhombisa ukuthi ngenzeka uzohlangana nalo muntu kungidala. Lo muntu wakhe umhaga ngenzeka mhlawumbe kukhona isigameko esizonje nihlangane noma isimo sizonje nigcine nihlangane noma nizohlangana maduze. Umshumayeli 3:5 isikhathi-ke sokwanga nesikhathi sokungange. UGenesis 33:4 u-Esau wagijima ukumhlangabeza wamgona wawa ngasentanyeni yakhe wamanga bakhala. 4 asivaleke la kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu kuwuphawu oluhluma ekuhaga. Oswele lusho ukuthi uyakhonjiswa ukuthi lo muntu kungenzeka kumele umqaphele kakhulu ngoba angasakukhohlisa futhi akukhaphele unganakile, ikakhulukazi uma kungukuthi uyisitha. Izaga 27:6 amanxeba uthandayo athembekile kepha ukwanga kwesitha kunenkohliso. Kanti ngokaLuka 22:48 kepha uJesu wathi kuye, Juda, uyayikhaphela indodana yomuntu ngokuyanga na. Siyabonga besibheka la uma umuntu ekwanga la sikhuluma ngomuntu ophilayo. Could be your friend, your relative, your whoever you find. Siyabonga. Thank you.